Lezi izindaba zethembisa online. Right ake sikubingelele sikwamukele sawubona igama lami ngingumfanelo uphenye ibheshu ngingwakwaZanibe isibongo. Sikwethulela izindaba konke okwenzekayo endaweni yaseThembisa, Ivory Park, Rabbe Ridge nezindawo ezisungezile. Sikwethulela umbiko lapho sithi khona sekwehle umshophi endaweni yaseMtheung emzini owubona-ke ngempela ukuthi uphephile futhi-ke ubiyelwe. Lapho kube nesigameko sokudunwa kwemoto kwase kudutshulwa kulinyazwa noma-ke kubulawa owesilisa oneminyaka engama-29 ubudala 29. Kanti-ke singaqinisekisa ukuba lona wesilisa othathelwe le moto wedlule emhlabeni njengalokhu-ke nabezimo eziphuthumayo bebizelwe endaweni yesigameko base bemmemezela njengomuntu osethule kuyo indawo yesigameko. Lesi sigameko-ke sesishaqise amalungu omphakathi kanti-ke namalungu omndeni nawo akhona athole ukushaqeka nomunyu-ke uyawubona emehlweni kulesi simo. Amalungu omphakathi-ke akhala kakhulu ngokugqoza ngesikhathi-ke ekuyaye kufanele uma ngabe kufanele kufonelwe amaphoyisa kufanele afike endaweni yesigameko, kepha-ke kube nokugqoza okugcina sekuthatha cishe-ke ihora nemizuzu engama-30 okuyinto kamalungu omphakathi athi-ke awayiphathi kahle leyo nto eyenzakalayo nanokufika nje kwabezimo eziphuthumayo nako okugqozayo. Sekuyinto-ke ethanda ukuthi-ke ijwayeleke lena la endaweni yaseThembisa ikakhulukazi-ke nabezimo eziphuthumayo ukugqoza kwabo uma kufanele-ke befike ey'ndaweni ezifuzelesi. Amaphoyisa esiteshini samaphoyisa eThembisa azophenya icala lokubulala kanti-ke imoto yohlobo-ke lweveni eyiToyota kube ukuba-ke iduniwe njengalokhu-ke abasolwa beshaye bachitha. Udaba-ke lolu olusemaphoyiseni. Ezindabeni zethembisa online ngingumfanelo uphenye ibheshu wakwaZanibe. Ithombe nemsindo siqoshelwe ubanele uBrazo wakwaSondlo ebamsene noSihle wakwaNgwini kanti-ke umbiko esiuqophe endaweni yaseMtheung section khona la eThembisa esitaladini esibizwa ngokuthi-ke iLanda.